Sanibonani, ugogo uMseleku lo okhulumayo ongumlaphi wendabuko aphinde abumlaphi ngokuthandaza. Usiza ngayo yonke le ndlela yombili. Uyakwazi ukuthi mawunenkinga edinga ukuthi ibe ngokuthandaza kwenziwe ngendlela yokuthandaza. Uma idinga ikwenziwela ngendlela yendabuko kwenziwe ngaleyo ndlela. Inhloso yami edale ukuthi ngivule leli khasi kubo isifiso sokuthi ngiyazise abantu ngoba baningi abantu abaseyinkingeni kodwa othola ukuthi inkinga zabo azikwazi ukuxazululeka. Kanti manje mina njengoba ngikhona nje kuleli khasi engilivulile ngenzela ukuthi ngikwazi ukusiza abantu ngokubayala nabadinga usizo nabadinga ukuboniswa ngazi ukuthi ngibabonisa. Ngisacela nilandele leli khasi ngoba maningi ama video engisazonenzela wona anifundisayo ngazo zonke izinto eniba nezinkinga nazo. Uma nilandela leli khasi kungenzeka kube nawe uzolithola usizo ngelinye ilanga. Ngiyabonga kakhulu, thokoza makhosi amakhulu.